Sanibona nonke, igama lami uCliff Govender, ngihlala la eMaritzburg. So namanje ngiyathola lo mbuzo ukuthi weGovender wafunda phi isiZulu, ngoba nqoba abantu bayancoma ukuthi ngiyakhuluma kahle isiZulu. Ayikho inkinga, Mamhlongo Njomane wakabhebhe, khule emini, khule ebusuku, ngizokuphendula kahle. So uma wami akasekho manje emhlabeni, ubesebenza kakhulu lesikhathi bengimncane. Uqashela umuntu ukusinakekela ekhaya. Lo muntu usambiza ngoMandlovu, siyaxhumana even namhlanje. So uMandlovu, awume ngicazele kancane, wasuka eXhopo, le ndawo bayabiza ngo-Ofafa. Usebenza ekhaya eMaritzburg, eNodeni. Wangawazi ukukhuluma isiNgisi, bekhuluma isiZulu, even kusithethisa besithethisa ngesiZulu. So wasuka ekhaya mhlawumbe ngino-8 kanje, kodwa bengicela ukufundela isiZulu, yabona, bengikhuluma isiZulu, but hayi kule ndlela engikhuluma ngayo manje. So wahambe hamba isikhathi, bengidlala ibhola nabangani bami, bengivakashela abantu ekhaya labo, like besikhula namaZulu, yabona, sadle endawoni ya eNodeli kunje, eMaritzburg. So yeah, kodwa ngo-2013 ngathola nemisebenzi sebenza ngayo ema-ambulensini phansi uhulumeni. Le ndawo babiza ngo-Crichton, abanye abantu babiza ngo-Center Cow, noma isibhedlela ngakhona babiza ngo-Sanatoli. So indaweni zemakhaya, mawuphumela ngaphandle awubona like amaNdiya, awubona abelungu, into njena ke, yabona. So yeah, isiZulu sami be-improve kakhulu ngoba bengikhuluma isiZulu like usuku nosuku nabantu. So yeah, so le ndawo in between uBulwer, Underberg, Xopho, Amzimkhulu neDonnybrook, yabona, ya, indawo zemakhaya bengishaya isithupha emgaqweni. Ngafunda even like kufunda nokubhala ngoba bengikhuluma isiZulu, but bengifunda nokubhala ngalapho emakhaya, ngoba iphepha endabeni ubefika ngalapho, Isolezwe no-Ilanga. So uma kuthi awazi ukufunda isiZulu, ngeke ufunde iphepha. Yeah, so isiZulu wa-improve kanje before lezi zinto ku-TikTok, izinto ku-TikTok kwamanje. Yeah, but ngiyathanda ukukhuluma isiZulu, ngiyathanda amaZulu, ngagcina ngashada nomZulu. Yeah, angitholanga ithuba like ukufunda isiZulu esikolweni, but yona isiZulu ngikhuluma ngayo manje ngoba I went to the school of life, if ngingakhuluma kanjalo. But yeah, nibe nosuku oluhle, bye.